Nkosi yamakhosi, Nkosi yezulu nomhlaba. Ingane yakho lo baba mfundisi umpele. Baba Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Nkosi yamakhosi, Bombela wesihlanu uqala uke wagila izimanga phezu kweKhanana ku-2018. Sathi silapha phezu kwentaba wavuka umoya omkhulu waba isimangaliso, wathatha ibhakede lamanzi edokodweni engikulona wathatha walithela phansi kwamanzi amasulkhesi. Kaphuma lapho ngathi ngisaqoqa lamanzi ngabona qhamuka umama ngale egijima eza kumina, wasokwathi mfundisi siyafa, asewila amadokodo ngale komama. Awusize osicelela enkosini ukuthi sihawukele. Sonile emhlabeni naphambi kobuso bezulu ngoba kuthiwa asingakwenzi sakwenza. Sicela uNkulunkulu asihawukele. Ngahamba ngaya kubaba ngafaka inkosi yamakhosi, abantwana bakho bayabhubha. Wathini? Ngathi umoya ngizange ubone ongaka. Hey, anyazi lezulu hayi uyinkinga. Ubombela ngempela hayi indaba yokudlala, hayi okudlala ubombela nje uhlele esitaleni sakho wavela wehlukana sizulu wazohlala phansi emhlabeni naso. Futhi ngeke sishintshe noma sishintshe siyaqhubeka. Ukwagilini isimanga ukeqilongweni wathi ukeqilongweni wawuthumela amasosha akho la ebuhleni ayovala asange enyuke omubi ethi ebuhleni wamshaya ukeqilongweni. Khombisa ukuthi awuyena umuntu uNkulunkulu ukwazi ukuthi ule kodwa uwilwa ngala impi yakhitheke impi yomubi. Bake basihlasela eGosberg waphuma wathi Mliti ngiyahamba ngiyeqaleni. Usho uBombela uthi Mliti ngihamba ngiyeqaleni. Uyabona ngiyeqaleni emzinto ngibiziwe ukuthi ngiyeqaleni emzinto. Ngisoyeqaleni. Uyabona siyankoma esidla lapha. Umuntu angafika ngaluwini emzinto. Iyabhonga inkunzi yenkomo isizongena lesibayeni. Mekangena esibayeni iyabhonga. Yakhala njalo songena esibayeni. Uze wathi ukuthi ibhola sengiluwinile. Babe salindele yakabhonga. Inkunzi yenkomo engena esibayeni eyabhonga. Yaphandwa umhlabathi yaphandwa umqoba yabheka esangweni yathola thina. Wathi kusenjalo wayeqhamuka phesheya yayikhuza ingqondo wayigilika phesheya. Sothi ubani? Umanje makuphumanyeza umnikelo usasukumana uhambe. Lo mnikelo uzosindisa wena kusasa. Ukusindise ebantwini bekudubula uthi shembe ingangeni inhlamvu. Kodwa mekhuluma uthi nangomnikelo ekhuluma umdluli uyasukuma wena uhambe ngoba uzoba unkashelwe imbamba la uyena wale ekhaya. Uzombamba la uzosinciphisa indawo ulo speech alusimbambile uyimbamba mbambile. Usuka le endaweni yakho uzogcwalisa sengathwala ngathi wena wala. Yini biza umnikelo wena unikela nini? Inhlamvu ukuhlambuluka nje usukuma uvela uhambe nje. Uyabona Nazaretha asizibambele isiqini. Inkosi yobusisa amazweni wezwe.